Lesiphiwo sakho wena usithatha kancane kanti sivela ngaphansi wasiphiwa siphiwa yambingelela yonke ngenye. Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Umdlalo selengikhuluma naye bakithi ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngithanda ukuthi ke ebese nginamukela ke bakithi kuleli khaya, ningathuki namhlanje nizivoice yami ibuye ithi umkhuhlane nje bakithi ungibambe phansi, kodwa ke sengingcono, buke wamkhulu kakhulu ngalendlela, kodwa nje manje akusafani bakithi. Okay, ngiyacela ke bakithi ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni like, niphinde futhi ni subscribe, ni turn on ama notifications ukuze njalo bakithi makukhona nje ivideo esike sathi sayiqopha khona izothi karata isheshe kuzwakala phela, noma usheshe nawe ukwazi ukuthi uyithole leyo video bakithi. Ngicela nje ukunamukela futhi bakithi nokunazisa ukuthi kuleli khaya ke namukelekile nonke, akekho umuntu ongamukeleki kuleli khaya bakithi. Ngenani nje nihlale phansi ninethezeke bakithi, abangasubscribe ile bakithi bangakhohlwa bakithi ni subscribe bakithi. Okay, namhlanje ke ngike ngathi ake sizokhulumani ngezinto ekumele sizenze kwesinye isikhathi, nezinto eke ngibone ngathi mina kumele sizenze uma nje wazi ukuthi ufisa ukuya kumuntu uyozwa mayelana nezinkinga obhekene nazo, ufisa ukuthi uthole nomhlahlandlela. Angithi abona ukuthi uma ufisa ukuyohlola, abantu bathi ukuhlola, uma ufisa ukuyohlahlubelwa, abantu bathi ukuhlahluba, kodwa kona lokho, kodwa nje mengabe uzoya komunye umuntu kamoya, ngabe uyesangomeni noma ngabe umthandazi, ngokwami kunezinto ekumele uzenze, kunezinto futhi okungamelanga ukuthi wena uzenze. Okay, into esizoqala ngayo ke namhlanje ngicela ukuthi ke bakithi ke siqale ngokubika ukuthi kubaluleke kangakanani uma ngabe uzohamba uyozwa noma uyobheka izinto zakho. Kubaluleke kangakanani ukuthi ubike kuqala, ubikele abantu bakho noma ubikele abantu bakini ukuthi abantu abadala ngizoba nohambo kusasa noma phambi kwakusasa olukanje okulukanje, ngifisa ukuthi mangifika laphayana bese niveza konke. Angithi abona uyancenga, uncengaphi kubantu abayiphethe, ngoba inkinga ekibe khona la abanye abantu kwesisikhathi abake bahlangabezane nabo ukuthola ukuthi wena uyahamba uyozwa awubikile. Mangabe usuhamba usufika kumthandazi lapha noma usufike esangomeni ukuthi usuyozwa bese ungayitholi lento wena ofuna ukuyizwa, noma singaphumi isixazululo senkinga ekusukumise ekhaya yakusa kulowa muntu, noma yakwenza ukuthi uye kuloya muntu ukuze kuba nawe usuke uzitshela ukuthi khona usizo ozothola noma izofika ivele lenkinga yakho uhamba nayo bese kuphuma isixazululo. Mase mawufika kuloya muntu ufike isixazululo singaveli. Mhlambe kwayona inkinga yakho le wena ingaveli ukuthi wena njengoba ufikile lapho uhamba ngenkinga ekanje, kanti kwesinye isikhathi ke uzothola ukuthi inkinga ayikho kumelaphi noma ayikho kumthandazi, inkinga ikuwena kwesinye isikhathi, ngoba kuyenzeka uma uthola ukuthi uzohamba uthi uyozwa abantu bakho wena kuyibona bazofihla yonke into, bavesane basithe nje yonke into, ngoba kwesinye isikhathi bedinwa ukuthi ubikele bani ukuthi wena ke manje usufisa ukuthi inkinga zakho zikuzwakale kuvele nesixazululo khona uzokwazi ukuthi inkinga yakho ukwazi ukuthi udlule kuyona noma usizakale kuyona. Ubikele bani wena? Awubikanga kumuntu. Angithi abona ingozi la isuke bekhona manje loya muntu bese idlozi lakho isikhathi liyamfihlela. Kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi lena angeve ngoba naku ukuthi wena awubikanga, uthola ukuthi kwesinye isikhathi abantu bakho abafuni vele ukubonelelwa yilowo muntu. Kuyenzeka futhi kwesinye isikhathi cha besingathanda ukuthi umthandazi ubani kube yena ozoshitshela izinto, mhlambe nabo ngesizathu esithize ngoba bebona ukuthi cha vele alukho usizo wena ozothola kulowo muntu. Angithi abantu noma ngabe ivelile inkinga kuyena, kodwa mabebona ukuthi alukho usizo ozothola lowo muntu, so ingakho kwesikhathi bavesane bakhetha ukuthi bavele basithe yonke into. So nje bakithi kubalekile uma ngabe ukuthi uzohamba uyozwa kumuntu ukuthi into yakho uyibike akanoma kuyezwakala yini. Bese kwesinye isikhathi kuyindlela zokubika ukuthola ukuthi zihlukahlukene.
kuyenzeka uthole ukuthi ekhaya kunomsamo omkhulu. Uma ngabe kukhona la umsamo omkhulu nje mhlawumbe kuwona nishisa wona impepho enenza ukubona izinto ekhaya, uyakwazi ukuthi ucele lokushisa impepho umbikele ukuthi cha ngizoba nohambo kanje ngicela ungishisele impepho sibanibani, noma ngabe malume noma ngabe baba ngicela ungishisele impepho, angithi yabona. Bese kuba khona isikhathi ke la okuthola ukuthi awuthandi ukuthi enene abanye abantu bazi ukuthi wena uzoba nendlela ekanje. Thatha amakhandlela bakithi, ulayitha amakhandlela uthandaze, ebese ukhulume emakhandleleni umemeze idalo ezikwembethe, ubaxoxela indaba cha ngizoba nendlela ekanje, noma ngicela umakhosi usibanibani, noma ngicela umthandazo usibanibani cha angibhekele izinto zami. Bika kubantu abakwembethe khona into yakho izokwazi ukuvuleka kahle, nomhlahlandlela wenkinga osukubhekene naleso sikhathi uzokwazi ukuthi uhlale obana bakithi. Kwesinye isikhathi nguthola mhlawumbe umuntu akahlali vele ekhaya, mhlawumbe uhlala emqashweni, angithi abona mhlawumbe abanye phela ngenxa yomsebenzi zonke ngenkinga zokwehlukana kwazo. Kulungile ke nalapho thatha amakhandlela mangabe kukuthi kodwa uyazi ukuthi uzoba nohambo elizokusa kumuntu, bike emakhandleleni, khuleka bese ubike emakhandleleni, umemeze abantu abakwembethe, umemeze idalwa zakho cha kunendaba ekanje engifisa ukunazisa wona, ngizoba nohambo olukanje ngiye kwaSibanibani, ngicela ukuthi mangifika lapha bese zonke izinto ezizinkinga empilweni yami bese zivele obala kuphinde kuphume isixazululo. Usacela kubantu bakwembethe, ngizabona usababikela ukuthi cha kuzoba nento ekanje, ngoba kwesinye isikhathi abantu abadala ngempela uhamba uye kumuntu njengoba ngisho into bayihliphizwe bona, uthole umuntu akasezovezele ngoba ibona abasuke kwesinye isikhathi bengathandi kwakuthanda. Abanye ngempela bedinwe ukuthi wena ubikile, angithi bona noma bathanda ukubonela lo muntu. Manje kwesinye isikhathi wona ukubika kwakho kuyenzeka ukuthi uyibike indaba mhlawumbe bona bese usheshe utshengiswa mhlawumbe kwasese mhlawumbe uyibike entambama uzothi molele ebusuku bese uthonga ngathi isikhathi mhlawumbe bavele bakutshengise bona cha thina sithanda ukuthi uye kuleya ndaba, sithanda ukuthi ubonele lo usibanibani, angithi yabona ngezathu zabo asuke benazo. Kwesinye isikhathi ubokubika nje ukuthi cha uhambo lami lukanje ngizohamba bavele basheshe inkinga usuku nawo uthi bebekade bethula sonke lesikhathi bengayikhulumi noma isixazululo singaveli, bese bebona ukuthi ngoba la kwesinye isikhathi ususukumile noma usuyasukuma usufuna uyoza, bavele bakubekele etafuleni ukuthi cha inkinga ekanje ufuna wenze kanje. Khona abanye abakholeza kwesinye isikhathi asuke bengafunwe lapho kodwa bese bekhetha ukuthi bavele inkinga isixazululo bakuvezele sona basibekele etafuleni cha kumele wenze kanje. So ngakho ngithi kuhle ukuthi into yokuqala engathi ungayibika ngoba usungazi ukuthi abantu abakwembethe bazothatha ziphi inyathelo ngokuthi wena ufuna ukuyozwa. Kungenzeka inkinga yakho basheshe bakuvezele yona ukuthi isixazululo ungakafiki nalapho. Kungenzeka ukuthi noma uthi usufika lapha kumuntu osuke uyozwa kuyena indaba yakho zonke izinto zivele obala kuphume nesixazululo enkingeni osuke unayo ngaleso sikhathi. Asibikeni bakithi, kubalulekile ukubika, kuphinde kuzoba ukubika into ekukhiphayo la ekhaya ukuthi njengoba ngiphuma abantu abadala ngihamba ngiyozwa ingoba angiboni kahle la angithi abona uba nakubela angithi abantu bakho la abantu bakini nabo ngikhuluma inkinga cha njengoba nginenkinga kanje sengithi ake ngiyozwa ke manje ukuthi ngabe kwenze njani. Khona uma ufika lapha phambili yonke into izofika amabhuku esevuliwe, khona izofika umuntu oyozwa kuyena yonke into enizokwazi ukuxhumana, yonke into izofike ibe lula ngoba wena abantu bakho vele sebevumile naye ukuthi wena uhamba uyozwa, ubabuyibikelile ukhombisile ukubahlonipha, wabatshela ukuthi kunento kanje wena ozohamba uyoyenza bakithi. Kubalulekile ukubika. Kuphindeke bakithi la bese uthola ukuthi enene kunezinto eke ngokwami ezingabi izinhle noma engangathi ungangazenza kwesinye isikhathi uma ngabe kuwukuthi uzoyozwa kwesinye isikhathi engathi unocansi kwesinye isikhathi ungakulizile nje bakithi. Angithi wena vele uzobubikile nabantu bakho kwesinye isikhathi nocansi nje kufuneka ulizibe uma ngabe uzohamba wena uye kumuntu
Angithi yabona lokho kukhombisani ukuhlonipha isigodlo salowa muntu noma ukuhlonipha indawo yalowa muntu wena oze kuyena uhlonipha abantu bakhe. Okwesibili wenzele ukuthi abantu bakhe lowo muntu nabantu bakho bakwazi ukudonselana kahle ngendlela okuyiyona yona. Sonke siyazi ukuthi kwesinye isikhathi mangabe usondela ocansini abantu bakho not ukuthi basuka bayabaleka kodwa ngesikhathi usondela ocansini kwesinye isikhathi khona laba abazothi ukuqela kwesinye isikhathi ngoba usuku sakuleso simo babuye bakwazi ukusondela kuwena ukuthi yabona manje wena uzozwa mhlambe ocansini namhlanje sasekuseni usuyavuka usuyohlola. Angiyibona indaba. Yabona inkinga la isuke iba khona kwesinye isikhathi. So ingakho ukuthi kwesinye isikhathi engathi ngaku uzitshele nje noma uzame ukuthi cha uzohamba uye endaweni enjengaleyo noma uyozwa ungazimbandakanye ocansini khona abantu bakho bezokwazi ukuthi badonselane kahle nalowa muntu nabantu bakhe. Kuphinde ke bakithi ukuhlonipha okubalekile ukuthi uma ngabuye emzini nomuntu uyozwa ukuhlonipha nje bakithi khona umunye akaqhamuke efaka ibhulukwe asifani ke bakithi kodwa uma ngabe nje umuntu esifazane uqhamukile nje wafaka isiketi sakho noma masuphuma kuzobuyela ebhulukweni yakho kodwa nje ukufaka into yakho nje nomathi ulifakile bese uphatha kodwa kungaphezulu kokubhinqa ngoba uyongena kule ndawo wenzele ukuhlonipha into yomuntu. Sabantu ke asifani khona umunye ongabi nayo inkinga ukuthi ufuna wesifazane ufike efaka ibhulukwe wangena endlini yakhe ngithi yabona khona abangahambisani naleyo nto. So wena ngoba usuku ungazi ukuze bese sathi nje elisafe ngoba usukwazi ukuthi uyokwenza lapha futhi ubikile kubantu bakini ungabe usufike lapho sekwazi ukungena ngenxa ukuthi ufaka ibhulukwe. Angithi yabona mhlawumbe usufuna izinto zokumbathiswa ke manje angithi yabona kodwa kade wazi ukuthi uyahamba uyobheka izinto zakho bakithi. Ezinye zezinto engithanda ukuthi enene sizibheke kwesinye isikhathi nokuthi nje uzihlupheke ufuna ukwazi ukuthi okay njengoba lapha kuthiwa khona umuntu osizayo njengoba esiza uyiziphi izinto ezidingakalayo uma ngabuya kuyena. Mhlawumbe usebenzisa mhlawumbe udinga amakhandlela amezokubonelela mhlawumbe khona ekuthize mhlawumbe uphatha uthulisa kwamanzi mangabe ezokubonela abantu basebenza ngendlela ezingafani. Ungayi ngoba ungafiki ngoba usubone ngoba usufika kuma ubuza ukuthi nedingalayo amukudingana amakhandlela mhlawumbe sekufuna ugijima manje esitolo uyofuna amakhandlela noma sekufuna ugijima manje uyokhela amanzi ngo2 ngithi yabo ngathi ungabuza qala nje wenze research cha kuloya muntu bangabe kuyiwa kuyena yini edingakalayo mangabe uyohlolwa noma yini ephathwayo. Ngicabanga ukuthi kokwanele bakithi mangabe sekulapho ilezo zinto ebengifuna ukuthi nje nginazise zona izinto okungamele uzenze uma ngabe uzoyohlola nezinto nje engifisa mina ngokwami ngazi ukuthi ungazenza uma ngabe uzohamba uyozwa ngempilo yakho komunye umuntu. Ngizothanda ke bakithi ukuthi namhlanje bese ngima lapho sesikhulume kakhulu bakithi izophinda ke ibonane ngokuzayo. Thokozani.